Abomkhakha wezomculo banxuse abantu bakulelizwe ukuthi baqinisekise ukuthi uyagcinwa umlando kaSolwazi uJoseph Shabalala. Lesicelo senziwe enkonzweni yesikhumbuzo eThekwini namhlanje. iDurban Playhouse indawo lapho galajo amasonto ehlanyisa khona isihlwele iminyaka ngeminyaka. Namhlanje ke labo ayesibonele sihle kubona bebehlangene ngaphansi kophahlo lodwa bezokhumbula imisebenzi yakhe. Bezohlonipha indoda engezange nje ibambe iqhaza elikhulu emculweni kodwa ezweni lonkana. Abantu bakulomkhakha bathu beyindoda esithobile enobuntu futhi. This music was unapologetic. That is why it happened in the dark alleys, it happens in the backyard of the civil servants' quarters, it happens in hostels, it happened at night. But we know it today at broad daylight. Izingane zakhe zithi ubaba wazo wasifundisa izinto ezimqoka empilweni. Uma sesihlala naye wasikhombisa uthando, wasifundisa humility, wasifundisa humbleness, wasifundisa ukuba patient. Ukuphila naye nokuhlala naye nokukhuliswa uyena bekuyisimangaliso esikhulu usuku nosuku. uMshengu kuthiwa wabamba elikhulu iqhaza ekusungulweni kombukiso wesicathamiya iNational Scathamiya Festival, kanti manje lolu hlobo lomculo selidlondlobele kakhulu. Usezele ngalendlela eyisimangaliso ngisho nathi singawuculi kepha siu-appreciate singabalandeli siuthanda lomculo sesibaningi ngalendlela ngisho kwamaqembu uthola ingane ezifunda ko Model C ezifunda ko private school sezicula wona lomculo. Umndeni wakaShabalala uthi kubashiye bebamba ngezantsi kweseka okuvela nasemazweni omhlaba. Udongo lamavuso uzobekwa endaweni yakhe yokugcina eMnambithi ngomgqibelo. Ezindabeni zeSABC ngingu-Ayishabalali eThekwini.